ngishilo ngathi mina kubaphathi bami kuyafuna ukuthi singathathi labo esibajwayele ukuthi bayakhuluma sithathe labo esingabajwayelanga bazosinika the full message. Yeah, hey, shibile with bank Civic Theatre. Yamathikithi siwathole computer ticket. Aswathenganga kusisi Noms. Ngixolele sisi Noms. Yebo ke. So now bazalwane siya ku introduction noma bese siyenzile kodwa sizoya kuyo uMr N.S. Gininza we association chairperson uzoza azosithulela konke okumayelana naleli langa bazalwane. Ngiyazi mina bazalwane ebasethe ukuthi isimo leso sisalungiswa ningadideki nje bazalwane. Ya baba Mfundo zozwakhe Baba Madumane. Yeah.
Mangijumelele egcwaleni likaJesu. Le lalela langa labantu